Inhlitiyo yami baxolele. Lesi sililo semizwa lesakhelwe emhlane wolusizi. Emagameni elithando nasemagameni etinhlungu. Mina ngikhethe emagama elithando mane inhlitiyo yami ayisafuni kuva ngami. Ithi yona mina nginekuyilimata noma ngibona. Ngibone ukuthi kulesinye isikhathi kulalela ingcondo kuyayilimata yona ekujuleni kwayo. Lokubuhlungu sibekana emacala noma sicala sicale sisolane ukuthi lo yinja udla ashiye. Sibuye sikhohlwe ukuthi inhlitiyo ayiphakelwa noma ke ingenamlomo wokutikhulumela. Bathi basiyala ngelikhiwa lelihle singeva. Baphindze basho bathi likhiwa lelihle ligcwala tibungu ngekhathi. Ekhathi sifune kungena ngenkani. Kuhle kwaThomas nathi sifune kukholwa ngekubona. Ngibuye ngikhumbule mina ukuthi vele umuntu ufunze ephutheni lakhe. Inhlitiyo iyakhuluma nganembeza mane ayivakali noma eseyibalisa sekubuhlungu ayivakali. Yona ikhuluma sekonakele kubonakale ukuthi izamile kuyahala mane umnikati wangayilaleli. Walala nabo abona tinjongo tabo ukuthi tinyenti naye wangena kanyenti kwase kuyavuka wavukelwa sifo samzwangedwa kwase uba manti nte ngaphansi kwemehlo tinyembeti takhe setitegcina sakhala wathi sabayala batshela wathi sendangibinza nangibuya yimbongi lehluleka kuthula sibude poet.